Ngibingelele bonke abathandi bomculo wendoni. Indoni ke le phansi empangeni kwesakamthetho bayayazi abaningi elokhu ivelele njalo eintokazini. Ngikhulu kuyithoba ngidlulisa unthulela nanku umsebenzi wami omusha osihloko sithi ibaby shower. Uzophuma mhla ka-16 March. Ngiyacela kabantu ukuthi baphinde futhi bawukwenza njengenjwayelo online, bathenge bastreame umsebenzi wethu, kanti futhi nama USB akhona kulabo bathi bona mabehamba indawo ezinde bathanda ukuyidlalela ngama USB. Umuntu oselabazala ngabanelo uthando. Umuntu osenomalo akamunikelo uthando. Umuntu osenobaba akamunikelo uthando. Umithezi bathi bama bazali bami. Umithezi uphila kangcono bama bazali bami.